Ukhozi umaphiko ombhula amaphiko kwaye kwaphephezela omiyane inyoni nobuciko nomnyunyu edweleni isivinini emafini icula ingoma emnandi yayahlukanisa unyaka omusha omdala inyoni enezigidigidi zabalandeli abayilandelayo zamemeza sezidondolozela zathi siyayazi le nyoni yayiculela okhokho bethu abanye abathule isibongo sokhozi FM sisibhalelwe isidadada sothu Ukhozi FM luhamba phambili. Sikubingelele sikwamukele kolunye uhlelo loKhozi FM TV. Igama lami nguNeliswa Cele. Siyajabula kakhulu ukuthi sihlale nawe namhlanje. Esikhathini esiningi yesiyabantu senza amaphutha ngoba asifuna ukufuna izinto sithola sisayina izinto sesigaxele ezintweni ebesingayinakile ngoba umthetho asiwazi. Phethe umuntu womthetho ke namhlanje. Ningangiphapheli, ningangisukeli nje. Ngiphethe abomthetho abantu abazothi mangenza into bangikhiphe ngendlalela. Ngihlelelana noMiss Abigail Ngobene ungumqondisi wenkampani yabazomthetho. Ngikubingelele ngikwamukele sisi wami kuKhozi FM TV. Asibonge kakhulu sibingelele nababukeli emakhaya. Ngifuna uqala lana awukazi uyithole ngihlezi ngiba nalenkinga yokuthi umuntu mayezwa nje ukuthi wenza ezomthetho athi pho uma make kwashayiseka imoto uzokwenzani noma mangenza into uzongikhipha yini. Izinto ezijwayelekile kakhulukazi ukuthi uma uthola ukuthi usemasontweni uthi ngummeli uthiwa uba umzalwane kanjani ube umqambe manga so sijwayelekile iziningi kodwa nje izinto esiphila nazo. So sikhulume ngokuba uphasa uphinde ube ummeli. Into engengayinaka efemini yakho kampanini yakho ukuthi abantu asebenza nabo ayanda ntanzi ukwezenkolo khona nomunye ureverend umama futhi ngithi le femi icheme ngabantu besonto kusho ukuthi nami kumele ngijoin isonto before ngifike kuyona kwayiqondanela noma wabakhetha necessarily kwayiqondanela but office manager wethu njengobone lapha profile umuntu esaqala naye singakwazi ukukhokhela abasebenzi waba khona yabona abantu babafika bathi sizobona ummeli abe khona to receive those calls to make those appointments kube ukuthi she's doing that uyenza voluntarily without us paying her okwayenza ukuthi abe office manager wethu kusukela lapho until namhlanje. Then bakhona nabanye esebenza nabo ukuthi asifakanga wonke umuntu ku profile then uzofika uayanda ke abe yi candidate legal practitioner okwenza ukuthi kubonakala ngathi eyabazalwane but everyone else is welcome to work with us. Kuyafika nje emqondweni wami ukuthi uyuzithole yini une challenge yokuthi uma kufika abantu mhlabe bebona uayanda umuntu owumculi bebona wena umuntu owupastor bebe nokungakuthathi serious bebe nokubuyela phansi. On top of that ungumuntu omnyama siyazi ukuthi abantu abamnyama uma sine inkampani zethu kwesinye isikhathi ziyayibukeleke phansi. Kukhona lokho ongaba izingqinamba esingaba nazo like you have said kodwa ama services ethu ngaphandle kokuthi singabantu benkolo noma siyakholwa ama services ethu a quality legal services asikhulumele and angifuni ukuthi ngishayele ihlombe kodwa ama services ethu ngizokunikeza yena uayanda ubuya backgroundini yomculo kakhulu wathi efika ezosijoina he learned fast wakwazi ukusettlisha down uyakwazi ukubalansa uayanda the brand and ayanda the attorney okwenza ukuthi office kungabi nokushayisana kwakhe ewumculi aphinde abummeli. So mase office it's a very good working environment ukubukela phansi yes kukhona impi esayilwa asiyilwe ngekampani yami kuphela kodwa siyilwa eningizimu Afrika wonke ekutheni singama Afrika singabantu abamnyama kusenezinto esisalwa nazo esibuya nazo esikhathini sengcindezelo yabantu abamnyama. So into ekhona but I should say we getting there usuku nosuku. Ngifuna uyiqale movie indaba lo kwakwenze njani uyikhetha kwakuyinto vele ekwengaphakathi uthi ngelinye ilanga ufisa ukungena kwezomthetho. Empeleni ngikhuluma iqiniso bengifuna ukuba umuntu osebenza ukufunda indaba. Okay. Wase ubaba wathi uzofa.
kuthiwa thuba kwami uzofa mawulokho uhamba uyongena la kulwiwa khona uyofuna indaba lokugijima namakhamera. So le ngisayenza manje ngisayenzeka baba, ngiyakholwa ukuthi ngelinye ilanga ngizobuya ngizofunda indaba. But mina ngowasemakhaya, ngumtsonga, I come from the north, eLimpopo. Kodwa ngakwazi ukuzovula inkampani yabameli la eKwaZulu-Natal. Ukusukela ebuncaneni bami ngaphandle kokuthi bengifuna ukuba umuntu ofunda indaba, ngathi sengingenile emkhakheni wabameli ngabona kuyinto enhle, kuyinto ejabulisayo, kuyinto futhi engingakwazi ukuyenza, ngazithola ngingaphakathi ngaleyo ndlela. And ukusukela lapho angiboni ukuthi kukhona into sengingafunda indaba phela as an additional, kodwa ukuba ummeli nakhona into engiyithandayo. Ngifisa ukuncoma nje izulu sakho ngendlela esihle ngayo njengomuntu ongasuka KwaZulu-Natal. Kuyethiwa abantu bakaZulu bangabantu abanokuzigqaja, beziqhenya kakhulu ngesizulu nangamasiko. Awuzitholanga unenselelo usebenza phakathi kwamaZulu, ungumuntu ongakhulumi mhlawumbe ulimi lakhona, wafika walifundela la? Ngafika ngalifundela la, kakhulukazi ngoba ngasebenza kakhulu enkantolo enotolika. So ukuya enkantolo ngiyomela umuntu for me bekuyi opportunity to learn, ngoba mangikhuluma isingisi tolika uyayisho ngesizulu esisona sona. And ngaleyo ndlela ngakwazi ukufunda isizulu, ngakwazi uku-interacta nabantu bakaZulu-Natal. Kodwa over and above that, ngiyathanda ukuba phakathi kwabantu bakaZulu-Natal, okuyenza ukuthi kube lula ukufunda izinto, ungafundi language kuphela nokufunda namasiko. Yabona masikhuluma thina singamatsonga, sikhuluma ngendlela ehlukile, sikhuluma in plural form. Sikhuluma uma sikhuluma nawe kanje, uma umdala kumele ngikhulume nawe ngathi usebuningini. Kodwa kwaZulu-Natal mangikhuluma nomuntu omdala kumele ngikhulume naye ngathi ngikhuluma nomuntu wesithathu. So izinto lezi uthola ukuthi kufika kuba nama culture shocks, izinto kumele uyifunde mawufika uthola abantu abahleli, ukuze ngingabonakali ngingane ehlaza engakwazi ukukhuluma nabantu abadala. Ngayenza yaba inselelo yami ukuthi angifunde ngingafundi language kuphela, kodwa angifunde nendlela okuyiyona yona yokukhuluma nabantu kusukela ebadaleni nasebancaneni kwaZulu-Natal. Mawusuqala ke ifem yakho, yini eyakwenza ufisa ukuba neyakho ifem? Siyazi ukuthi abantu besifazane abayiqalela bona amafem sibukela kubona phezulu, ngoba ngelinye ilanga mhlawumbe namanye amantombazana asemancanyana ayakwazi ukubukela kunina befise ngelinye ilanga ukuthi nabo bafane nani. It's not easy ukuba nebhizinisi. Yini eyakwenza ukuthi yazini angiphume ekusebenzeni office ngiqale into yami? Ngisebenza kakhulu kuhulumeni ne? Ngisebenza kakhulu ama-office ohulumeni, kusukela uhulumeni omasipala ukuya uhulumeni uphane ndawo, like provincial government. Okwenza ukuthi uyenze umthetho othile. Umthetho mningi, ngizothi it's broad. Kukhona inhlaka ezingafani, noma ummeli awube ummeli owazi yonke into. So mangisasebenzela uhulumeni bengifocus emthethweni othile engigcina ngiwucula. And mase ucula awusakhuli, awusabi ne-challenge ethi asikhulume ngohulumeni omasipala. Khona into okuthiwa local government library, now lama act lawa aregulate ukusebenza kamasipala, okuyenza ukuthi noma ungangivusa ekuseni uthi khuluma nge-Municipal Systems Act, ngiyakwazi ukukhuluma ngayo, but the question would be uyakhula yini osuhleli ndawonye, uyabona? So ukuqala ikampani yami engaphansi kwami beku-influenced or bekuyinto eqhuqhuzelwa intando yokufunda umthetho, phecelezi the broader way or the broader legal facilities, dynamics, ekutheni ngikwazi ukuthi ngimele noma ubani umuntu noma kungathinti umasipala lo bengisebenzela kona. Kuno criminal law, kuno civil litigations, kuno labor, kuno RAF, kuno medical negligence, but lezo zinto ngeke ukwazi ukuzenza mawusasebenzela ihofisi elithile, into ngeke ukwazi ukukhula kuyona. So ukuze ukhule kulento kumele uvule iscope sakho, wandise imikhawulo yakho ngesizulu.
Mhlawumbe masikhuluma njengomuntu ofisa ukuhamba enyathelweni zakho, ofisa ukungena kwezomthetho. Yes. What makes a great lawyer? Yini enza ummeli oqavile? Ummeli oqavile kumele afunde. Yeah. Ngeke ube ummeli mawulandela izinto komabona kude ubone ko social media njengoba sine case kumele ngidelete nje Instagram, Twitter. No, it's not wrong to Yeah. have that. Yeah. Kodwa ukuba ummeli yena umeli wazi ukuthi umthetho utholaphi. Yeah. And akusuwona umthetho lo ubuka ku social media where people have a public court where they kuba ne court of public opinion. Yeah. Abantu bakujezise khona baze bakuthola unecala lapha ka Facebook baze bakukhiphela isigwebo. Yeah. Akusiyona umthetho lo. Uma uzoba umthetho uzoba ummeli wangempela okuyena kumele wazi ukuthi umthetho uthathaphi. Yeah. Uwazi futhi ukufunda, uwazi futhi nokudolikela umuntu okulalela. Mhlawumbe ke lento oyishoyo iletha umbuzo ukuthi i-court of public opinion yonke lembono ekhona ko social media inomthelelo omngakanani emthethweni wethu, ngoba khona lokho ukuthi bengiyisigebengu esishushuluzayo kodwa ningazi nokwazi ukuthi bese kuba khona umuntu ofaka social media ivideo mhlawumbe ngintshontsha ngenza into ethile ebese manje indaba isiyavela isiye ema-courts nani. Kuyaqhutsheka kuyakhulunywa lapha ku social media, ngisho ngakuthiwa kwenzakalani lapha enkantolo, guilty not guilty, siyadumala siyajabula. Ngokubona kwakho khona yini umthelela ovela ngapha oyuye ngapha? Uba khona uzokhumbula ngizokunikeza umzekelo ngaphandle kokubalula amagama ama-cases athile athinta abantu abathile, kodwa la eKwaZulu Natal sisanda kuba necase enkulu kubulawa osaziwayo kweminye imigwaqo ekhona la eKwaZulu Natal. Kwayenza ukuthi kuphume ama-video asabalala enkundleni zokuxhumana, abantu baba nembono ehlukene, baba nabantu ababakhombayo. Akusuwona umthetho lo. Umthetho uthi wonke umuntu akanalo icala until there's something that says they are guilty. Ngizoyisho ngesingisi ukuze ingangiphazamisi kakhulu ngesiZulu. The law says everyone is innocent until they are proven guilty. Yeah. Into mase ugwetshiwe ka Facebook kodwa kufika enkantolo kudingeka ubufakazi bungaveli obufakazi bungaqinile kangangokuthi inkantolo isemthethweni ngakwazi ukugweba bese inkantolo ikhulula kanti ka Facebook uthole unecala kube ngathi ikhungo lezi zomthetho azikho strong, kanti hayi ngoba zingekho strong ukuthi lapha emthethweni asikhulumi ngezinto esizwayo, sikhuluma ngezinto esizibonayo okuyizona esilandelayo. Ngakwazi ukugweba laphana kodwa makufika utholakala kune video, but uma senza into yokuthi si-authenticate ivideo iphumaphi, ubani oyithathile, umthetho okuthatha ama-video thini, iyavumeleka as an evidence, admissible evidence in the court of law. Utholakala ayiveli bese wena uthi kodwa kune video, but masifika enkantolo sithi ayilandelanga imigomo nemibandela ekhona ukuziqualify as an evidence in the court of law. So zikhona izinto ezinjalo ziba nomthelelo, kodwa of course siyakwazi ukuthi sifika egcineni namacala kanjalo njalo. Eminye imibuzo ngizoyeqa ngoba ngiyabona ukuthi isikhathi ngesizwe sibe nayo. Yes. But umbuzo ofika emqondweni wami uthi kwesinye isikhathi icala lizodecide ngendlela elidecide ngayo enkantolo, and uthola ukuthi mhlambe wena as ummeli uyazi ukuthi kune evidence noma ingekho admissible yokuthi loya muntu lo abazomdedela ngempela isigebengu okufanele ngabe siyaboshwa. Izinto ezikanjalo, do you ever find engathi mhlambe ziyakhuba emoyeni, uhandlisha kanjani isimo esikanjalo? Well, kuningi. Yeah. Okungafanele ukuthi uma se ngikwenza njengommeli wakho kukhona into ekuthiwa is an attorney client confidentiality. Khona izinto wena ongakwazi ukungitshela zona njengommeli wakho, kodwa lezo zinto akusho ukuthi kumele ngihambe ngiyoyisebenza. Uma wena sengiku-advisile mina nawe emfihlakalweni savumelana wathi wena ufuna ukuyothi mina kumele ngihambise lokho wena okushoyo
Yeah. ukuthi ubona ngathi yikhona okwenzakele ngoba phela uyazi zokutshela ihlaya ukuthi safundiswa laphayana masifundela umthetho ukuthi mawufuna iqiniso omuntwini ungafiki kuyena uthi wenzeni fika kuyena uthi kuthiwa wenzeni bese akuculelela ongelele iqiniso bese umbuza konke lokho ikuphi obona ngathi ikhona khona uyabona so sikhuluma la soma sesiye enkantolo soka sinento wena uthi ama instructions onginikeza wona ukuthi ngihambe ngiyosho but into ephendula umbuzo wakho ukuthi uma icala livuliwe kusuka kunamaphoyisa okuyiwona phethe docket umsebenzi wawo ke uku-investigate icala baliphenye kabanzi bafike kumshushisi seliphelele akusona umsebenzi wami njengommeli nomsebenzi weclient lami ukulekelela istate to prove the case beyond reasonable doubt so mabehlulekile ukwenza lokho ama chances are ngizoma njengommeli ngithi apply for a discharge bese bamkhipha hayi ngoba kungenabufakazi kodwa hingoba laba baliphenya icala bahlulekile ukwenza umsebenzi wawo okwenza ukuthi phambi kwenkantolo kungabi nabufakazi and if inkantolo ingakwazi ukubona ukuthi ubufakazi is enough to convict this person beyond reasonable doubt or there is a reasonable doubt ukuthi he did it abakwazi ukumconvict so kwenza ukuthi icala liphela singaphendulanga nokuphendula mina neclient lami ngenxa yokuthi bona bahlulekile ukuphenya kabanzi so kuyenza ukuthi ubufakazi bube khona somewhere kodwa uma ungekho edokedeni bungekho phambi kwenkantolo asikwazi ukubusebenzisa. Sikhuluma noMiss Abigail Ngobene ezomthetho zibroad njengoba kadesho wena nje hlala nathi ukuze uzoza uthi iziphi lezi zinto okumele uzigweme ungazitholi usugaxele ezintweni okade ungazilindele. Siphinde sikubingelele siyabonga ukuthi ubuyile uzohlala nathi ngihlelelana noMiss AG Ngobene from AG Ngobene Incorporated inkampani yabameli uma ukuthi usanda kusijoyina. Ngifisa ukuzwa uke wakhuluma ngokuthi waqala inkampani yakho la KwaZulu-Natal yini yakwenza uze la KwaZulu-Natal wabaleka le kaOlimpompo. Okay mhlambe angisho ukuthi nginempendulo embili kuleyo nto. Njengomuntu kamoya ngithemba kakhulu ukuthi ebusiness nebusiness soka kunendawo la uNkulunkulu asuka kulungisele indawo la uzosebenza khona geographically uma uyitholile le ndawo uNkulunkulu akulungiselele yona iyenza ukuthi noma yini into ufika uyitshala noma ikuphi iqhume. That is the principle that is governing me. Kodwa besides that ngiseva ama-articles ami eLady Smith, Legal Aid South Africa. Ngasebenza futhi Alfred Duma Municipality. Ngaba nobudlelwane eKwaZulu-Natal as a province. Ngabona kulula ukuthi angikhethe indawo engibona ngathi iyona uNkulunkulu angilungisele yona. Ngaphandle kokulandela izinto mhlambe esingayibheka ngoba kukhona ama-formulas onifundiswa wona ukuthi uma ufuna ukuqala ibhizinisi yini nani okubhekayo ngaphandle kwalokho ubheke ukuthi yipi indawo uNkulunkulu angabe kulungisela yona engayenza ukuthi nanoma yini oyenzayo ugwadule libe namanzi ngoba kufike wena. Usuvele wathinta umbuzo ebengisazofika kuwona masikhuluma ngekwazi wamoya ungumfundisi and ngiyabona ukuthi ukuba umfundisi kunomthelela omkhulu ezinqumeni ozenzayo. Ubalansisa kanjani ukuba umfundisi ngapha ukuba ummeli ngapha lezi zinto zibuye zikulekelele ngokusebenza ndawonye yini? Uzokhumbula ukuthi umthetho wona ngokwawo waqalwa uNkulunkulu. Asikiyeke ukuthi thina sathi sihamba sawudevelopa wabanjani. Into ekhona emthethweni ephinde ibe khona ngokwenkolo ukuthembeka. Ngeke ube ummeli ozophumelela empilweni mawungathembekile. Ekakhulukazi ngoba la ebumelini siba nezimali ezinkulu ezingena ku-account yakho njengommeli. Kodwa okungasiyona ngilalela okungasiyona imali yakho. Uzokhumbula ukuthi ummeli unama-account amabili abalekile. Khona into ekuthiwa i-trust account, khona into ekuthiwa i-business account. Imali ezoku-trust account noma zingaba yiningi kangakanani
akuzona imali zami, imali zama clients. So uma nginemali yakho uyi-client lami 2 million, ekuthembekeni kwami njengomfundisi, sengisibonile nesimo sakho ukuthi walimala engozini yemoto, uhamba ngesihlalo lesesinamasonto. Ngibonile necondition esimo ohleli ngaphansi kwazo. Kuyoba njani kumina njengomfundisi ukuthi ngitshontshe u2 million wakho? Asiyeke ukuthi ngizobanjwa noma ngeke ngibanjwe, ngizojeziswa noma ngeke ngijeziswe. Asukubeke eceleni lokho. Kodwa ekubeni umfundisi nomuntu okholwayo, ummeli, kuyayenzeka yini inhliziyo yami, moya wami uzangivumela yini ukuthi ngiyisebenzisele ukuyothenga iMercedes Benz, imali ekumele ifike ngakwena? So ngibona ngathi kuyahambisana, kuyangisebenzela kakhulu. Yeah. Ngifisa lana ukubuzela ababukeli bethu esikhathini esiningi abesigaxela ezintweni ebesingalindele, kwesinye isikhathi ngephutha, kwesinye isikhathi nje kwenziwa ukuthi asithathanga isikhathi safundisisa noma sabuzisisa kwabaziyo. Izipho izinto oyibona nje zifaka nombani the lay person enkingeni kwezomthetho? Ziningi. Kukhona le encane engivamisa ukufundisa ngayo mangihlangane nabantu besifazane. Thola ukuthi unikezwa ama-summons divorce, ukuhlukanisa umshado osukuhlanganiswa ngokomthetho. Khona lento abantu abakholelwa kuyona ukuthi kumele usayine. Athi mina ngeke ngisayine amaphepha divorce. Uyazi ukuthi amaphepha divorce awadingi usayine lutho, adinga nje ukuthi uphendule within 10 days. And uma uhlale nawo ufike ukuthi uwabeka uthi angeke ngiwasayine, ngizobona ukuthi bazoyenza kanjani ngingekho. Unikeza lo muntu igunyo lokuthi afinalize divorce wena ungekho, ngoba awuzange uparticipate in 10 days okufanele ngathi uyaparticipate ngayo. Kodwa la ngaphandle mas adviceana mhlambe etokfeleni sithi hey ungasayini wena, ungasayini, and akusayinwa lutho, kodwa ngonxa yokuthi abantu abanalo ulwazi acabanga ukuthi angahlala namasamanisi endlini kuze kuphele 10 days. Bese kuthathwa isinqumo enkantolo esithi wena awuphendulanga ngesikhathi okumele uphendule ngazo. Masubuya kuthina isinqumo sesithathiwe namafa sahlukanisiwe, izinto eziningi seyilahlekile, ukuyibuyisela emuva leyo era kuba nzima. Hayi ngoba kungayenzeki, kodwa kuba nzima, and kumele ufike ukhokhe more into ongeke ukwazi, ongafanele uyenze had you known or uwazile ukuthi kumele wenze kanjani. So umuntu uyakwazi ukufika athi mina bengazi into abangisayinisa yona, kwesikhathi thola ukuthi settlement agreement, athi mina bengazi ukuthi yini le engiyisayinayo. Kokoma methaso o rough kanje labantu abafuna ukuclaim khona, uthola ukuthi bakunikeza imali bakubhalise phansi ukuthi bayakuboleka, wena ujabulele ukuthi uyabolekwa imali time and again. Sekuphuma imali yakho ka rough awusatholi lutho, sekwenzeke izinto ezama signature akho amaningi ongakwazi ukuyibuyisela emuva, imali yakho iyalahleka kanjalo njalo. So kubalulekile ukuthi uma into ongayazi ubuze. Sinabameli abamahala, abameli baka legal aid, abakwazi uku-attenda abantu emakhaya bangabakhokhisanga. Sinabantu eyinhlaka zomphakathi esikwazi ukulekelela, ufana nawo uMamethesa ka Road Accident Fund. Uyakwazi ukuya ku Road Accident Fund qo uyobuza ngodaba lwakho, ukuthi nayi into kumele ngisayine issue kuthini, bakwazi ukukulekelela ngaleyo ndlela. So ukubuza before usayine is very important. Kukhona izinto ezingabuyiseleki emuva mase uyisayinile. Ngifisa nje sesiphetha sikhulume nabo bonke abantu besifazane baseNingizimu Afrika ababukela kuwena nabanye abantu besifazane, angathina amazwi akho kubona, advice nje ehlaba umxhwele ongayishiya nabo? Ngingathi abantu besifazane bangasabi ukuthatha inyathelo ezibonakala ngathi inyathelo eziphezulu kunabo. Bangasabi ukungena emkhakheni futhi wabameli. Bangasabi futhi nokuqala inkampani zabameli ezizimele. Ngizokutshela ukuthi hayi ngoba siqala inkampani zabameli sinemali, saqala singena mali, kodwa sakholwa ukuthi la khona kunothando nendlela iba khona. And mawusuze wafika ungahlali phansi ekhoneni uzama ukusebenza uwedwa. Hamba uyobheka, hamba uyofuna, ngena kuma courses akudevelopayo, akukhumbuzayo ukuthi yini iyenzeka kanjani. Okusenza ukuthi ungahlali uthi mina ngummeli oyenza criminal law, ohlele ekhoneni uhleli wedwa ulinda ama clients ama-bail applications ukuthi afike. Ngaphandle kwalokho ngihlala ngithi into efana nebusiness ifana nengane. Ingane awukwazi ukuyithuma
iyothenga isinkwa ngemali yayo isayincane. You can only do that mayifika esigabeni esithile sempilo. So one of the important things and principles asiza mina ukuthi mawuqala into efana nebusiness nenkampani kumele uyibekezelele. Ngeke kube nama-million from it usayiqala. Size sibe nento okuthiwa yi-corruption nani ukuthi abantu bayahluleka ukuqala into bayibekezelele ikhule ilandela ama-stage sonke okukhula. Sifuna ukuba nezimoto ezinkulu sanda kuqala izolo. Ngathi ungaqala bese uyalinda until kufika isikhathi sokudla izithelo zokusebenza kwakho. Sure. Umbuzo engengushe ngaphandle kusangahleka nomunye ummeli wathi nje ummeli wakho mayifike egqoke uyelo ecourt khohlwa. Qiniso kangana leyo nto ngakubona ufaka isudu. Iqiniso la ngempela. Iqiniso la ngempela. Manje wafaka nje uyelo wafaka uTayo Brown. Welele. Inganekwana. Uvana ubaleke kodwa nje indlela esafundiswa ngayo ukuthi ucolor white no black wona kakhulukazi avumelekile enkantolo. Bakhona abagqoka ngenye indlela kodwa ngeke ngisho lutho kakhulu ngabo kodwa uma kuyena wangempela uyayazi imali evumelekile enkantolo. Ngibonge kakhulu siswami, ngicela nje ungiphi imininingwano kulabo emakhaya abasafisa ukuthi baze kuwena bathole usizo lezomthetho. Okay, ama-offices ethu ase 8th floor eSangro House, number 805. Inamba yethu ithi 031 301 0014. Abafisa mhlambe ukusilandela einkundleni zokuxhumana kukhona ipage lethu elithi AG Ngobene incoporated. Bese kuba ukuthi i-email yethu ithi admin@agngobene.inc.co.za. Kanti ungakwazi ukusibhalela bukhoma ku website ethi www.agngobene.inc.co.za. Ngibonge kakhulu ngesikhathi sakho ukuthi uhlale nathi uxoxe sikufisela inhlanhla nangefem ngekhampani ngathi ngakhula kakhulu kunalokho eyikhona manje. Bonga mina kakhulu nokuba nathi namhlanje sibonge kakhulu nababukeli boKhozi TV. Uziboneleke ngiyathemba ukuthi ufundela ukhulu ngezomthetho ungayithola ususenkingeni ngelinye ilanga. Mina ke sengiyaphuma sophinde sihlangane kwesinye isiqephu soKhozi FM TV.